ukuyithoba ngiyabingelela obaba bami iy'ngcebo zenkosi nobuthi bami namadodana abo. Ngibingelela obaba bami osisi bami namadodakazi kaMnika Jesu. Uvusimusi oMasibiya wakuSibiya wamaphumulo. Ngihlala ekhaya labafundi bakaJesu Kristu. Sizama ukupractice iy'ncwadi zezenzo usuku nosuku la sihleli khona. Siyambona uNkulunkulu uletha abangena ezahlukene kuma-prophets ahlukene ukuthi azobafundisa abesebaphilisa okwetheko lakhe. Siyabonga kakhulu kule ndawo. Sibingelela ugogo wethu owomthetho uNkulunkulu amsebenzisayo ukuthi sihlangane kanje. Ngihamba-ke nomama osekhaya unkosikazi wami uMagubane waMasibiya egameni likaJesu. Mhlawumbe ngicela phansi isandla abazali ngiphinde ngihambe nendodakazi yethu enkosini nayo ngicela phansi isandla igama layo Bongikazi ngithoba Fani usuka le-Eastern Cape. Sina ekhaya labafundi bese sihamba nendodana. Ngicela phansi isandla babona umsebenzi. Igama lakhe nguNtokozo wakwaMkhize yaseNasitheli. Ikuphi okuzwakala kancane iphimbo lami noMbombo? Ngiyaxolisa ngokuyithoba, ngicela ukusebenzisa iphimbo. Ngizokhuluma umyalezo webandla elingumzimba kaJesu Kristu. Ngizokhuluma umyalezo ka-Israyeli. U-Israyeli ongazazi ukuthi u-Israyeli. Ngiyabonga baba. Uma kukhulunywa ngo-Israyeli eBhayibhelini, abaningi bacabanga umlungu. Kanti u-Israyeli weqiniso ngokwebhayibheli abantu abamnyama bahlakasekele emhlabeni wonke endaweni zonke. Abazazi ukuthi yibo labo kukhulunywa ngayo eBhayibhelini. Umyalezo ke ngizowuthula, angizochaza-ke ukuthi u-Israyeli umbona kanjani eBhayibhelini. Kodwa umyalezo engizowuthula owalabo bantu. uJesu uKristu inkosi yamakhosi ephilayo eyafa yavuka, inothando olumangalisayo ngabo bonke abangamalungu emzimbeni wakhe, abazelwe kabusha abasindisiwe. Njengoba thina sonke sisindisiwe noma iningi lethu sisindisiwe endlini. Emhlabeni wonke bonke abavuka uJesu Kristu waba yinkosi nomsindisi wempilo zabo bazalwa kabusha, bangumzimba kaJesu Kristu. Bese kuba u-Israyeli. Yebo sisindisiwe, singabantwana bakaNkulunkulu, singuye u-Israyeli. Kodwa manje u-Israyeli usehlukane igabeni leli mawufunda iBhayibheli. Kukhona lo Israyeli ongithi oyibandla ongumzimba kaJesu Kristu esisindisiwe. Singu-Israyeli. Bese kwakhona u-Israyeli lo ovela ku-Abrahama uze ku-Isaka uze kuJakobe, wasabalala izizwe eziwu-12, wasabalala kuba nesizwe sika-Israyeli. Kwaze kwafika inkosi uJesu yazalwa esikwi-tribe yakwaJuda. Lo Israyeli abaningi abazazi, kodwa banombuzo abalokhu bewubuza. Babuza umbuzo ukuthi kungani umuntu emnyama ehlupheka kangaka? Nami ngomunye wayebuza lo mbuzo. uNkulunkulu aze angambulele i-identity yami yeqiniso ukuthi umuntu omnyama uhlupheka kangaka ingenxa yokuba ungu-Israyeli woqobo. Ikhona iproof yalokho eBhayibhelini, but akusona isifundiso engize ngaso namhlanje. Namhlanje
ngiyambonga uNkulunkulu ukuthola ithuba ugogo angipha lona lethimba asebenzisana nalo. Bengize ngizohlala nabazalwane ngizokhonza sekukaningi bengimema ngingakwazi ukuphumelela ngenxa yomsebenzi uNkulunkulu awenzayo lapho kwamaphumulo. Abazalwane uNkulunkulu yabaletha endaweni ezahlukene bazofunda malithi izwi lenkosi hambani nezizuze zonke abafundi bese niyababhabhadisa egameni likayise lendodana kaMoya Engcwele. Number 3, bese niyabafundisa ukugcina konke enginiyale ngakho. Le ngxenye yokufundiswa sihlale phansi sifundiswe imiyalo yenkosi yethu Jesu. Iningi lethu sasala kuyo ngenxa yokuthi besibhizi sinake izinto zalomhlaba singabantwana bakaNkulunkulu. Okuningi besikuxosha ngekhathi zokuhlala masihlale kanjena. Kodwa asihlalanga phansi safunda njengalokho inkosi uJesu yafundisa abafundi bayo iminyaka emithathu ngokwabo. Ngizothula